Together, growing in faith, changing communities. Madunyiswe uJesu Kristo. Namhlanje ithandwa zami ngifisa ukuba sibuke ivangeli lika Markus sahluko sokuqala uverse 29 kuze kube uverse 39. Lithi izwi likaNkulunkulu uJesu esesukile esephumile kwisinagoge wahamba waya emzini kaSimoni noAndreas ehamba noJohannes kanye noJakobe. Bafica babona umkhwekazi kaSimoni elele phansi egula. Na kanjalo bamisa khona uJesu wabe esemthinta wabe eselulama esebangcono. Baningi ke nabanye abaletha ihlobo zabo nabaningi abagulayo uJesu wabaphilisa. Kunenkonzo esidlula kuyona uJesu kade ekwisinagogue wafika khona wakhuluma washumayela. Abantu abaningi bamangala ngezimangaliso uNkulunkulu ayizenza ezimpilweni zabo ngenxa yokukhuluma kukaJesu. uJesu usikhombise ukuthi ukhulume amagama noma amazwi aletha ukuphila ezimpilweni zabantu. uJesu ukhulume amagama aletha izimangaliso kulaba abaswele ukuphiliswa. Yamangaza into esiyibona ngoJesu ukuthi wayekwazi ukukhuluma amagama anempilo aletha ukuphila, kodwa futhi uyahamba uya emzini kaSimoni noAndreas. Yangithinta inkonzo ayenzayo. Uthi, madoda, ngifisa unenza abadobi babantu, kodwa ngicela ukuyobona emakhaya enu. Ngibuka uJesu engena emzini kaSimoni. Athi angangena khona ebese ezwa imimoya nezinto ezenzeka emagcekeni. Ebese qonda kahle kamhlophe ukuthi kukhona abantu abagulayo la. Ngiyazibuza ukuthi bangaki phakathi kwethu namhlanje abangafisa ukuthi Nkosi ngicela uhambele umuzi wami. Nkosi ngicela uhambele umuzi wakwethu. Nkosi ngicela uhambele ikhaya lami. Nkosi ngicela uhambele umuzi wabantwana bami. Bangaki kuthina namhlanje abangakhuleka umkhuleko bathi siyawadinga amandla akho Nkosi. Siyadinga ubukhona bakho somandla. Siyadinga ukuthi uzongenelela nasemzini yethu. Siyadinga uzongenelela emshadweni yethu. Siyadinga uzongenelela empilweni yami. Ngoba Nkosi uma ngenawe konke kuzokonakala. Bangaki namhlanje abathi ngonyama yomndeni kaJuda awukuze emzini wami. Yikuphi engizocela namhlanje? Ngenzekani ukuthi ngizothi Nkosi nakhu ngigula, nakhu ngifa, kodwa engihleli nabo ababoni. Ngoba ukufa kwami akukho enyameni. Angikwazi ukuya kudokotela anginike amaphilisi, kodwa ukufa kwami kusemphefumulweni. Uyazi kunezinye izinto ezisilimazayo ngoba sikwazi ukukhuluma ngazo. Kunezigameko ezenzakele asikaze sitshelishe wodwa umphefumulo. And so you realize ukuthi awukho umjovo ozongisiza,
alikho iphilisi elizongisiza ngoba konakele ngaphakathi. Abantu bangibuka ngihealthy, bangibuka umzimba wami ujabulisa, kodwa bazi ukuthi konakele. Abantu uma bewubuka umuzi wethu waze wamuhle lo muzi laze lalihle leli ikhaya, babonakala bedla izambane likapondwe, kodwa bazi ukuthi ukuthula sinakho. Abantu mabengibuka abakuboni okungishiya ebusuku ungakwazi ukulala. And so Jesu menza namhlanje kuthina emzini yethu, emakhaya ethu, la izalwa khona, kubantwana bethu, ezimpilweni zethu. Ikephi la ngifisa ukumisa khona? Yini lena engifisa ukuba ayithinte? Ikephi la ngifisa angelaphe khona? Ukuthi Nkosi, abantu bangibona ngihleka, kodwa kahle kahle wena Nkosi uyazi ukuthi angikho right. How many of us are struggling with depression? Abafuna ukuzibulala, anxiety, abesabayo. Bangaki kuthina abaphila impilo yokuhlale behlale bejeqeza emuva? Bangaki kuthina abaphila impilo kanogwaja engihlale ngicashe? Bangaki kuthina abaphila impilo yokusaba makuye kwakhala ucingo ngoba ngazi ubani, angazi bazothini? And so emehlweni abantu kubukeke ngathi konke kuhamba kahle. But how many of us are sick, but we are not even aware ukuthi we are our own worst enemies? Ukuthi kahle kahle mina ngiyibulalayo, ngilwisana nawo wonke umuntu, kodwa emaqinisweni yimina enginenkinga. Bangaka abakwaziyo lokho? Bangaka abakwazi ukumela iqiniso lokuthi hayi Nkosi, ingehlulile inkulumo. Hayi Nkosi, indlela engenze ngayo ayilunganga. Hayi Nkosi, akuyona indlela yokuphila nabantu. And so Jesu mengena emzini kaSimon Petrus wenza imangaliso, ngoba uyawubona lo muzi, uyababona labantu, ebesethi angikwazi ukuthi uqhubeke nami mfana ngithi, kodwa isimo sinje ekhaya. Athi ngivumela ukuba ngelaphi ikhaya lakho, athi ngivumela ukuba ngelaphe ikakade lakho, ngivumela ukuba ngelaphe imumva lakho, ngivumela ukuba ngelaphe la ulimale khona. Ngoba abanye bethu abalinyazwanga yithina, ukuthi wena usuke wafika imamba kanti vele seyiphakeme seyifuna ukugadla. Abanye bethu uthe uyakhuluma kanti umthunuka esilondeni ebesibhibha elokhu esifihlile engafuna abantu babone ukuthi walimala. And so sihleli nesilonda esingaze sibone isandla ngoba ngisaba ukuthi ngiqaqe ibhandishi bese ngihlala nalesi silonda ngithi silonda ndina wenza umehluko, hawukuphile, akuyona indlela engifuna ukuthi ngiphile ngayo le. Ngiyayithanda into eyenziwa uJesu. Uyamphilisa unkosikazi, uyamphilisa umkhwekazi, uyamphilisa umama, ebese sukuma uma, ebese basiza endlini. Weyithandwa zami, akusiwo wonke umuntu ogulayo othanda ukusinda. Yathusa leyo nkulumo. Khona abantu abagulayo abajabulela ukuthi bayagula
ngenxa ye-attention abayitholayo. Khona abanye abagulayo abajabulela ukuthi bayagula ngoba kunezinto abenzelwa zona. And so unkosikazi lo mama lo mkhwekazi usifundisa ukuthi yebo ngiyagula kodwa senginikwe ithemba elisha, angisukume manje. Khona inkonzo ebalekile kumuntu ogulayo yokuvuka embhedeni. Ayikho into egulisa njengokulala phansi. Ayikho into elapha nayo njengokuvuka embhedeni. Khona inkonzo yenziwe uBartimaeus athi mayibiza uJesu lithi izwi likaNkulunkulu wathatha ingubo ayeyimbathile wayilaxaza wasukuma. Upon realizing ukuthi bengigula, yazi bengiswele ukuthi ngilaxaze ezinye izinto ukuze ngikwazi ukusukuma, ngikwazi ukuba ngcono. Abanye bethu sisinda the moment sivuka phansi. The moment you tell yourself sengikhathele ukulala, sengikhathele ukunakekelwa ngalendlela, sengikhathele abantu abangidabukelayo, sengiyasukuma ke manje. That's when the change takes place. Ndlovukazi yezulu mayibe nathi sibuse sizivikele isikhayisele. Sixusela amandla negrace yelivela uNkulunkulu uSomandla uyena ohlala nathi nosizana ngoyise nendodana nomoya ocwebileyo. Amen.